Ayingane zakwethu ngeke sikhulumeni le ndaba. Lento yokuba selfish ngathi ayifuneki. Ayifuneki lento yokuba selfish. Angisho ukuthini. Kodwa bafethu umuntu ohanjela umnyeni wakhe. Kube kuyangami. Ayingabe bafethu akabe sayizala enyengane. Elamalezi ayingabe ngabe sayizala. Ngiyakubona lokho okunyeke. Nakho noma nakho kuyipedela nje. Ndongeleke phela ngenezwi lenkosi lenivumele. Kodwa nje bafethu lo muntu omzalayo usho lo umnyeni wakho. Yena yedwa lapha egcekeni uzoba nesibongo sakhe. Bonke abantu banezibongo zabo. Zikayise. Ngoba phela ngithi igama lithi uyidakala la ekhaya. Kusho ukuthi ngwala ekhaya. Hayi bahleni bafethu sibukeni kahle lento. Idlozi lakhe legazi lalo baba lo kuyena ogubuzele naye emva kokushonelwa indoda. Bashona phi abantu abamzalayo lo muntu? Bashona bavele baphele nje ngoba nakho lo mntwana uyidaka kusho ukuthi laba abantu abagubuzele nawe bavele baphele nje abasekhaya konina wendoda abazala uyise wendoda lesa sibongo sivele sicime nje bese phakama lesikalanga nje phakama lesikalanga ngoba ulanga uyena oweyinkomo nne kahleni bafethu lento iyemhluphekisa umuntu nje ozalwa kulesi simo sokuthi unina wayegane kwabani yashona indoda wasethola enye indoda esimzalisa ingane noma izingane futhi mvama ukuthi beyodwa nje ngoba lolo thando luvele liphelezeni alahambi ibanga elide lolo thando kuvele kube into nje phelayo ngijwayelekile nje ukuthi lihambe ibanga elide angithi kusese uthando nje lolu lwamanyala ekahle kahle kusese uthando nje lwamanyala yiko kube kuyangami ngaba yikho ingane niyizalayo emveni kokushona kwabayeni benu engabe bikho nje uzenzela khona kodwa uqikelela ukuthi ingane cha ukuthi kuqikelela kanjani udaba lwangelinye ilanga nalo lolo ukuthi uqikelela kanjani kusho ukuthi uyayikhimbila phela fanele uyikhimbile hayi bafethu ngeke ibukeni leyo nto kufana nalento yokukhohliswa kwabantu besifazane bekhohliswa abanye abantu besifazane imvama abantu besifazane abenza amahlazi emveni kokushona kwabayeni babo bavele bakhulume elinye nje enye inkinga etheka yendaba kuvele kuthiwa hayi thola umuntu nakumuntu wasilisa cishe ngathi bakhona sebekushoyo lokho hayi thola umuntu ezokhipha ngaye isinyama bese kuzothola umuntu straight ekabani lengane yona iyazala lifanele ikhiphe inyama zenu ekabani okwabani lo muntu odalela ukuthi fanele akhiphe inyama zabanye abantu ubuthakathi leyo nto bafethu noma niyayithanda noma niyithandi ubuthakathi futhi angikholwa ukuthi imboniso ivela kubantu abaphuse kahle emakhanda abo imboniso ivela kubantu abafuna nawe ube nomlando wamanyalo ukuthi nawe usushona lo umnyeni wakho khona amanyalo wawenzayo nawe usushona lo umnyeni wakho ya umunye uzothi hayi manje mayezoshona ngina 18 years mayezoshona ngina 20 years kodwa ngikushoyo mina ngithi mangabe ubugani lewathelwa ngenyongo ngiyambona umuntu obeganele hotela le aguqela uthi hayi will you marry me ngoba sekuthiwa sethu seganileke naloyo ohamba waya enkantolo noma kumfundisi loyo wasethu seganileke ngiyamba ngikhuluma ngalowo muntu mina ngoba lowo muntu loyo uyibambela unodoli nje uthi ingane yakhe ubambe nje unodoli uthi ingane yakhe ngikhuluma ngomuntu unothelwe ngenyongo umuntu uzothelwe ngenyongo umkabani
kwaphambana inceko kwanenyama ephambanayo kwathethwa ubulando kwabikelwa abantu abakuzalayo ukuthi nangu lo mntwana semkhipha useyangalya kwabikelwa abantu bangali ukuthi nakho kungena umakoti lapha kanje ngikhuluma ngalabo bantu bafetha ngikhulumi ngoMasidhozi angikhulumi ngoMasidhozi mina vele baningi abantu abakwace phansi koMasidhozi yes ngohamba ubuke iminwe yabantu igcwele insimbi engenasidingo yes ambala abantu abafaka insimbi ngempela uthola ukuthi lesimbi noma kuyinto yabelungu kodwa kulungileke le nsimbi ayifakile wayifaka impela kwaphambana inceko kwaphambana insonyama kanje uyabona uyokutshela ukuthi umbala wenkomo ngaqhoyiswa ngayo nje uyayibona bambala abantu abakanjani inqaba nje abantu bayifakele nje lezi insimbi ngoba nje banibalekele into zesintu nigijimela kwezesilungu nigijimela empilweni esheshayo sogcina seninizwa senifona lapha emsakazweni nisho ukuthi ninenkinga kanjena kanti inkinga zaqala ufuna injabulo yesikhashana ngabulinga nje kuze kufike ithuba lakho nomshado opheleleyo ubhalana injabulo yesikhashana ubhalana injabulo yesikhashana izina inkinga engaka usuna inkinga ingane yami nenkinga ukuthi ingane izoxazulula kanjani leyo nkinga ayithi wajaha impilo esheshayo bafethu ibukeni leyo nto ngiyanicela ngiyanisiza futhi kulukhuni ngiyazi kodwa kuyonisiza kuthi uma uthi ushadile ngishadile nje ngoba ngempela imindeni iyaphambana imindeni iyaphambana zagcina zonke izinto zakhona hayi indaba yento abantu bethe ebhasini ngeke bafethu ngiyala mina bafethu ngiyala ngizama ukusiza nina njalo ukuthi sigadenike izinto ezinjalo ninganikeza abantwana inkinga akasazazi manje noma ungwala ekhaya noma ungwakuloya muzi akasazi ukuthi yena ungwaphi bayamqhuba ukusha abantwana bala ekhaya bathi akasuyo kababa athi ubuhlahlela ekhaya kubo angazi noma ekhaya konina yini uba selfish yini mangabe ushushwa inkanuko yakho ihluphe uze udalele omunye umuntu usizo ozofuna umshiye nosizi yini zikadeni zonke lezo zinto bafethu bangazalwa abantu emva kwesigameko esinje bangazalwa nje abantu ngoba labo bantu bazoba nenkinga kufana nabantu isizukulwane samanje akuselutho nje ukuthi nje mina ngizalwa intombi yakwaSwela sengavele ngithandane nomuntu okwaswela umzala wami amanyala zonke lezo zinto athi hayo waswele eswazi nayi suka wakaswela okusalayo yayiyothi indoda wathi uswela athi hayi ulanga wase Eastern Cape ngivele ngafihla mina ukuthi ngokwalanga ngoba ayivele ulanga wase Eastern Cape lona amanyala yayiyothi indoda ulanga amanyala leyo nto musani ukuzenza lezo zinto musani ukuzenza abantu bakini labo zishobo zenu lezo ungathi impilo inzima kubantu bezalwe emshadweni bezaleka kahle inzima kungatholakala imisebenzi kungenzeki ini bese uvela uzodala ubunzima ngempela bempilo yena ubushobo obungafanele ukuthi ngathiwa nigubezela ndawonye nina lobo bushobo niyenzelani njalo niyenzelani nithi lo muntu abe nempilo enjani enizomzala emveni kokugubezela lo muntu usuzwile ukuthi uzalwa kawonyoko noma futhi wesibongo sakini ngoba anisenqeni nje kusho ngathi umuntu wesibongo sakini hayi suka walelo umuntu loyo mfowethu umuntu olama ungumsuthu uthulwe isatsi yabafethu yekeni lento eniyenzayo yekana amanyala yekana amahlazo iningi intombi iningi ibongo ziningi ibongo iningi ibongo ukuthi ungazofela esibongweni esibonayo ukuthi lesi songaxelisa ngekuphishizwe kusho igula la qedwe lobo bushopho songaxelisa iningi ibongo bafethu khupani lezo bongo xolisa sabishazo sabamanyana uzoyibe kuyithini leyo uzoyibe kuyithini ukuthi lo muntu ofika nawo kwabani
efana lokugwaco ushushwa inkanuko ushushwa ivele kuvaleka imoto thenga manje nje wakhanuka lo muntu ivele ingqondo ivaleka thenga uthi awungeke ngempela ngizojika kuye uyavuka abafileni kuyosinda babegula ngoba nakho wena ke awukahleni bafethu ngeke ngiyala mina hayi ngiyala bafethu hleleni izinto enizenzayo ayihleleni ngeke umhlobo kuyobhubha umhlaba kuba uhlobo kholwani kodwa ayanje phucuzekani bafethu kodwa ngigade phela ngaze kuvele ithambo aphucuzeki kakhulu ningaphucuzeki nje kakhulu bafethu ngeke ngiyala mina bafethu ngiyala ngiyanicela ke ingane zakwethu ngeke ngimsize ngalutho mina vele ukuthi nikwenzile lokho kodwa ngikhuluma nabantu abanonembeza mina bazoshaya uvalo impilo enzima bafethu abantu bezaleka kahle ibenzima impilo kangakanani kunento ugcopha ongazi uyikhesi uyithini uyoyisusa kanjani kuwena ikubambe nje ngqi ilokho ke bafethu